Kwesimanje channel senibingelela onibingelelayo unduwo wamahlobo osebenza khona la kwesimanje osukwini izolo ukhuzani ukhuba umpunguse uvezile ivideo ekhombisa ngokusobala ukuthi usethenge umuzi eWestview 2 ePitoli. Umuzi loyana ke estate bazokhumbula abantu abaningi ukuthi estate lemizi esikhathini esiningi ejwayele ukuhlala abelungu. Kodwa siyathokoza uma sibona umuntu wamasikandi okanjena ekwazi ukuthenga i-estate ekuyinto ejwayele ukuthiwa yabelungu okukholakala ukuthi yabelungu. Kodwa siyajabula uma sibona umuntu omnyama ofana nokhuba eyitholele indlu yakhe enamakamera awu-3 okulala nama-bedroom amabili noma ngathi ama-bathroom amabili ahlala khona azohlala khona. Siyabonga kakhulu kwesimanje siyambongela kakhulu impumelelo yakhe umfo kakhuba. Siyabonga kakhulu. Ekuthenini ngize ngikwazi ukuthi nginami ngigcine sengidlondlobele ngokuthi ngingaze ngihlale Westview estate la angangazi ukuthi ngaze ngihlale khona. Ungeseka kwenu-ke nohlezi ngincoma ngaso sonke isikhathi angilutho ngaphandle kwenu ningadikibali enikwenza futhi nikwenze nakwabanye ngoba angiyena umuntu onomona ngiyena umuntu ogombela kwesakhe. Izibusiso ziyamlandela umuntu owaziyo ukuthi uphila nabantu obazisayo abanye abantu. Fisa uNkulunkulu anilekelele enyakeni ka-2020 konke nifisa ukwenzeke. Abafuna umsebenzi basebenze, abafuna ukuganwa balobole bethuka amandla beganwe bevuse imizi yoyise bevuse imizi obabamkhulu. Ngikuma security state njengamanje le ndawo kuqashiwe 24 hours. Uma ungena egate ungena ngefingerprint, awungena egate ungazi ukuthi uyaphi ungena ngefingerprint. Ila esenizohlala khona full time ngabe ngiseJoburg ngizozenzela umsebenzi wami. Uyayindawo nje ezimnandi kuseduzane funa sedolobheni ePitoli 15 minutes kusuka la edolobheni ePitoli. Kunama plaza lapha eduzane ama shopping center. Indawo nje engathi indawo ekwi-center yala ekobelo babamkhulu eseduze yonke indawo ezibalekile. Ngithi nje bafowethu uNkulunkulu anibusise ngaso sonke isikhathi ningadinwa yimina. Ngiyabonga kakhulu.